Lo mbuzo sizowubuza la uyakwazi ukuthi uhlakaze isifundazwe saKwaZulu-Natal phakathi nendawo. Ukususela kulesisho esithi intaba zondi okhahlamba. Uyakwazi ukuthi ulithole iqiniso lokuthi intaba zondi akuzona intaba zokhahlamba. Yingakho ke namakhehla akhona la endaweni yasokhahlamba ethi intaba zondi yilezi ezinganeno kwezintaba zokhahlamba. Lezi ezingamadlele inkomo nenibonayo ezinganeno bese kuthi ukhahlamba lukhahlamba nje yilolya olungamatshe olude kakhulu. Mphakathi wasokhahlamba ngibala nina eXhobo, eBhulo, eMkhomazi, eBergville, eWinterton, eMtshezi, zonke nje indawo zasokhahlamba ngokuphelele kwalo. Nina ngokwazi kwenu yini undi? Niyakwazi na ukukhomba undi? Mhlambe futhi nomphakathi wasendaweni ondini ungaba nesixazululo salenkinga. Sicela niphawule. Nina bentaba enkulu Sinhle intaba zakithi Kasha Sinhle intaba zakithi Kuhle